Izibongo zenkosi uSomkhele kaMayanda wakwaMkhwanazi. Inkosi yathula izwe sebeligegile, inkosi yakhipha uyibhebhe etshaneni ngomkhonto yamusa ezansi kwaze kwathiwa uyangumazela. Zememani ifunde mfolo zemhlophe nemnyama kwelakwaMpunyoni zonde ilanga. Baye bayoshona bonke dukuduku nezibhamu zabo nabantu babo. Kwakuphume imbode ebomvu nofalaza. Ulanga phuma endlebeni yendlovu. Mhlawumbe lizophuma kweyengonyama indaba zimande kwabuze kudeni umadabula nkomo kayisathethwa ithethwa ngumathayi nonina ziye zamenyezwa ubhejile zamenyezwa ngumondli ebona ukubusa kwenkosi yakithi kwandonga ziyaduma ibusa ngamasi ibusa ngenyama indaba yenziwe nguntumbana nomabhakana ophatha umcabo wawubeka kanti izinkomo seyidliwe imbubi izidle ezingasenamathole umhlophe wakithi kwanombedu ogqize ngamanqina waze wagqiza ngamaqakala ulanga likambedli eliphuma entabeni zombili udanda ngowakangonyama wayithwala inkalankala egodla amadoda amabili engabakwampunyoni igodla unkowane yagodla umsushwana igodla umbopho behlatshwa usihlahla sibanda umavuso ezalwa ngunibela sabantu uyise kamasakeni sabantu abangwane sabantu impi yakho kwayikhali phansi esodwana sabantu uhlemdlemu sabantu somyomo inkosi yakambuyazi wagodla ubhejile inkosi yakwakhoza unokhokhoba okhokhobela izinkomo kwaze konakala konkomo zidla iphathana zilidla ziliphindelela abanikazi bephathana bazibavungazela uvungazela umzwa ngendaba uchibile senkodibe kaliphuzwa nkomo liphuzwa emhlambi ngezingwe nezingonyama usikhumba njengiyasonga sangihlambalala umqoqo ezishaya ingonyama isisunduzi samabandla umkhumbuzi kazulu ukuhlabana ehlabana encomo nesisandlwana uyibinda donda yibinda shamasi kwale nkosi.